Yes. This is my favorite. I know it's a Monday. Lalela ngicela ungazongijaja because nami angikujaji ngineyinkinga nawe uneyinkinga zakho nami ngineyinkinga zami. Umuntu nomuntu udila ngeyinkinga zakhe ngendlela engafani. Lalela kodwa ngithe uyabo noma nginganeyinkinga engakanani ngikhipha stress ngalo okusalayo ngeke ngayixoxela indaba ngoba iyakuthinta. Ayikho into ekufanele mayenzeke yona ungayazi. Usala kanjani ubaluleke kanje? Usala kanjani ekwazini izindaba ezenzeka in and around my life wena ube uyi-life graduate? There is no way. Sanibona nidumela hello igama uZandi sibonga umfeka kwaLwandle lo Lwandle kalwelo lenzukwana zonethambela le up on top. Lalela, it's a Monday. I've got a lot of problems, but yazini, in the midst of having a lot of problems, I am blessed because I've got these communities here and there. Engivele nje ngithi osukwini uma nginenkinga ngivele ngithi nje into encanyana ngiyazi ukuthi whatever that I have thrown into them ngeke ingangibuyeli nento ezongenzela usuku. It's a story time. It's a story time. It's a story time. I cannot even izolo Sunday ne izolo ngiyaposta ke on Facebook. Angazi ukuthi nenziwa yini ukuthi ningangilandeli ku Facebook. Uma ku Facebook ngicela ungalenzi futhi ngicela ungilandele Meaningful Conversations with uZandi Mfeka. My personal profile is Zandi Mfeka uZandi with a Y. Lalela ke izindaba esixoxa la ekhaya ziyakhulisa. Excuse me, ziyakhulisa, ziyahlekisa, zisibonisa impilo nje in all, yabo in all its totality. And ngifuna ukusho namhlanje ukuthi izindaba eziningi enginixoxela zona, do you know ukuthi ngizithola on Facebook? NgizidMelwa abantu ku Facebook. Yeah, a lot of people on Facebook DM me because nginako lokuthi ngihlale ngijikijela amathiza here and there, and ziphuma ngantathu. Buka ke ngoba nini ngipostele. Don't mind if I keep looking on the side because I am reading on another screen lento engiyipostile. Ngiposte ke ngithi ke mina lo muzo ngicela ukujikijela nakwena ngitshela on the comment section, ngiyayicela impendulo. Yini eyajabhisa ubhontshisi wakho wabona ukuthi cho yabona le ayibandla ayingangawe ngeke uyimele? Uphinda umbuzo ngizowufaka la ku comment section. Yini eyajabhisa ubhontshisi wakho wabona ukuthi cho le hayi wavele wabhocwa lokuqala kokugcina waphenduka imfini eshiswe ilanga angeke ngilunge? Lalela ngicela nje ukunifundela ama comments, ngeke ngiwafunde wonke. Uma ufuna ukwazi wonke ama comments ngicela ukuthi uhambe ungilandele ku Facebook Yokuqala impendulo beyithi indoda yomfana ilingana ne-activist. Ngicela ningichazele ukuthi makuthiwa indoda yomfana ilingana ne-angle yesicapha isuke ingakanani noma isuke njani? Uyabona-ke ngizonifundela ama-comments abo 3 kuphela, and ngizonitshela ukuthi out of these 3 comments so far eyiphi ethathi edle umhlanganiso engichaza kunawo wonke ethe nje thimthaqa. Uthi-ke enye ikhomenti ke ngizolalela kuma-comments i-comment naleyo. Enye ikhomenti ithi hayi mina ngavele nje ngazibonela ngahlangana nalo yabona lo. Ithi ke enye ikhomenti ke hayi kwavele kwaba u2 minute nokuthi ngabona ukuthi hayi cha la angibuyi ubhontshisi wami obhucu balokuqala ukugcina ngabona ukuthi I must never. Uthi wathi engidropha nje ekhaya ngakusasa ngangimblocka ngimdelete ngizange ngimtshena nokuthi kuphelile ngathi nje hayi turus sekwanele. Lalela ke icomment edla umhlanganise sahamba phambili njengamanje yabona leyo comment leyo hayi ngiyayivuma. Uthi uvele waxoxa nje story siphelele ungichaze kabi ubani igama lakhe ngizoyifaka. Let me pin this comment ukuze ningathi ngikapa manga. Uthi hayi ke ngaqoma nami phela njengogela oqomayo kenkosi yami, ngaqoma nami ngithi hayi ngithola isoka. Mangithola leli soka isoka lami ke la ngitshela ukuthi lona nje alive liphathana kahle futhi lona nje li romantic to a point ukuthi lize likuphekele nje mangabe uzofika nje liyaphekelana. Ilezi eziphekelana ezigota ulele embedeni. Uthi ke ugirl
ngelanga ke sivumelene ukuthi ngizomvakashela ubhutiza lo. Athi kumina ngoba usasebhizi, ngithi phela ufezekisa le nto ayeshila uthi yena uyaphekelana. Ngoba yena usasebhizi usaphekela mina ufuna nje ukungishayela u7 colors ngithi mangifika nje iplate lami libe ngqangqa lithi caca ukuthi uvakashela isoka yabo. And uthi lalela ke sisandile kwakuqala phela ngimvakashela umuntu ngangiqala nje ukumvakashela sasingaze sibonane enhlobo. Uthi ke so into ayenza ke ngoba mina ngangiphuma emsebenzini yena wayesebenza ama-shift, so wayephume i-night shift yasebusuku ngayizolo, so walala wavuka ke nasemini wa-relaxa wa-cleaner, so wasephekela mina. Wacela ke ukuthi ngoba umngane wakhe uyena owayela engangingakhona ukuthi mhlawumbe etown la esebenza khona, wacela umngane wakhe ukuthi mngane u-girlfriend wami is coming to my house for the first time, I have to ukuthi ngimtotose yabo, ngithi 1 2 1 2 manazi kanjani yabo, ngimlungisela izinto ezikhala kahle, ngiyapheka. So njoba ngipheka nje bekade ngisacleana, so ngivukele ithinyana, so ngicela ukuthi ngoba wena usungalapho ngasemadolobheni, buya nomuntu wami ufike ungidrophele yena eflatini, uthi ubhutiza bekahlala eflatini, ufike ungidrophele yena eflatini, uthi hayi nangempela kube sivumelane ke amfonele umuntu wakhe, hayi baby angikwazi ukuzokulanda ngisasebhizi la sithanda sami, ngiyakugrilela ngiyakuhlanganisela amasaladi yabona, ngishaya into ezimnandi ezikhala kamnandi ukuthi noma ufika nje ubona ukuthi isoka lakho beli-ready likulindele yabo, zonke lezo zinto. Uthi hayi nangempela-ke afike-ke, uthi hayi afike-ke ubhuti-ke lo omdrophile-ke ngoba yena bengayazi ne-flat number-ke phela ukuthi se-flat number 1 uyaqala ukufika la. Uthi amkhuphula amfake liftini yakhuphuke kanye naye-ke bafike-ke ngqongqoza avule-ke umnyango. Uthi makavule ngena ubhutiza ufake, uyabona labo shothi laba abagqokame belala, kuthiwa yini angazi, lokho kubuye kube izikotshinyana nje, lokho kulula, kodwa lokho kulula uthi umuntu mekugqokile nje ubona ibhakisho zonke ngaphakathi ukuthi zibe kanjani. Uthi mangingena ikhishi lingasemnyango wasekhishini, uthi mangingena ngiyambona ubhizi ubhuti umile la estofini, ubhizi uyapheka nani nani, aphenduke-ke eze kuthina akasibingelela bese yangihaga mncwa abonge kumngane wakhe ngokumlethela umuntu wakhe, then umngane wakhe ajike aphinde emuva ahambe, yena akaqhubeka angene-ke bese yakhonjiswa nala yobeka khona izikhwama. Uthi njengoba ehamba emkhombisa la yobeka khona izikhwama, mephenduka uthi ngithi hayibo lo muntu useka already ngisangena nje ngomnyango ngokuzwa nje kwakho ukuthi ngiyangena already, impahla isigcwele i-trunk njani. Hey kusho ukuthi excited ngempela ukuthi uzoba nami today. Uthi hayi-ke hayi buqhubeke ubusuku aqeda ukupheka ubhuti, uthi aphake ngena ngempela ukudla kwakhona kuqhakazile kunamasaladi, umenzele ngisho nane-homemade cocktail. Uthi kodwa hayi mnandi cocktail yakhona emenzele ngo-Gordon's yabona nje. Uthi ngavele ngazizwa ngisekhaya nje, kodwa manje ngi-worried ngalo qumba ngoba soloko sifikile, it's almost 2-3 hours sifikile soloko equmba, kanti sengiyazibuza manje hayibo kusase ukuba on konke lokho noma sakwenye into engingayazi. Hayi uthi hayi-ke sihambe isikhathi sekuyisikhathi sokulala-ke manje, ambonisa ishawa-ke, hhayi-ke na eshawa, nakukuthi if you want to take a bath you can take a bath, if you want to take a shower you can take a shower. Uthi sifike isikhathi sasekamereni, uthi yeyi into engayigxuma ngayimemeza mayiqhasha lento iphuma out of the trunk, into engayigxuma ngayimemeza ngime ngey'nyawo phezu kombhede nginqunu. Uthi ngamemeza kwaduma i-floor yonke, umama engammemeza ngimazi noma wayezovuka emathuneni ngoba uma wami kade ayishonela. Uthi nje ngathi hawema manje siyabuza sisibuya buya le ndaba wabonani, sixoxele kanti wabonani. Uthi hayi yayibona into engayibone laphaya, ngeke ngize ngiphinde ngiyibone kwenye indawo, angizeke ngiyibone into enjaya. Uyabona ngizomchazela kanje ukuthi uke wabona umuntu uma ephoqa ukuthi ufake ukhamise kakhulu, ufake i-butternut emlonyeni lonke liphelele. That was the situation I was in, because ngangibona ukuthi cha umlomo wami uzokraza ukuzodaba okokuqala okugcina. Hey manje ngihlekwa ama-comment under that comment, uthi omunye manje lo muntu wakho wamenze njani emfaka lokho, wancenga kwagcina kungenile kodwa
uthi hayi bo nayizongena le nto engaka mina ngibonanga mina into engayibona ngangena imbobo okufaka le nto engayibona mina laphaya yayizothi ingena nje yonke lento ngibe ngiquleka qhu mina nje kuba umngcwabo wami uthi ngamemeza kwaze kwasa ngama ngeenyawo kwaze kwasa ngibona kahle ukuthi hayi cha ngeke ngize ngilunge la uyabuza komunye uthi noma isincengwe kancane owayizange ingene uthi hayi khona la engake ngazincenga khona ngathi hayi kulungile asizameke ngibona ukuthi kuzokwenzeka yini uthi nje wathi safake nje uthathe nje i-tip uthi ngezwa kuvaleka izindlebe uthi nje ey'ndlebeni uyabona yabona le pressure lo oyizwa mengabe i-flight ilenda uthi ngezwa leyo pressure wavele wathi nje ey'ndlebeni kwavaleka ngci same time uthi ngaphinde ngagxuma ngaqhasha ngabheka phezulu ngamdudula waliwela le ngathi nje ngeke ndoda ngathi ngeke ndoda and nalento yakho awukwazi ukuyincenga futhi awunaso neskill sokuyincenga uyibonile ukuthi ingakanani uyibonile ukuthi usingakanani into oyifaka ngodla uma ngakadli wena ufuna uyifaka hawu ngeke uthi omunye manje manje usho ukuthi lo muntu wakho usumlahlile-ke manje uthi nje wathi mekagoduka ngakusasa wahamba wagibela itekisi akalindanga nanothatha amphelezela uthi nje ngavele ngabiza i-Uber ngokushesha nje ngahamba ngayothi cababa ekhaya ngifike ekhaya ngamfonela ngathi ngeke bhuti ngikuthanda impela kodwa hayi uyayibona le engiyibona obusukwini bayizolo yokuphela kwento engeke ngiyimele nje cha hayi ngibongile bandla mina-ke nkosi yami kuyona yonke lento umbuzo wami munye nje vo mantombazane kanti nifunani bafaneni makuncane niyakhala makukhulu futhi niyakhala kanti nifunani uthi omunye-ke manje awusho-ke manje lo muntu wakho usudecide ukumyeka-ke manje umyekela ukuthi ahambe ekrazula manje umyekela ukuthi abe inkinga kabani la esitradini ahambe ekrazulana nathi sicela nje umele imbokodo umele abafazi uphinde le mntini wakho ngeke sikwazi nathi ukuthi kuyokrazuleka lapha ungcono wena sawuzamile mhlawumbe usazophinde ukwazi ukubekezela awuzincenge umuntu wabantu buphindele-kena ngoba cha angeke sikwazi ukuthi thina siphinde sibe nenkinga ukuthi sihlangane nalo muntu wakho sizobe singamazi nokumazi siyo-experiment ukukrazuleka lapha sicela usincenge nje uphindele-kena hayibo ngihlekile yazini ngihlekile and namhlanje I was having nje usuku nje angifuni ukuthi it was a bad day but I was having just a very long day and when those posts they just made my day so zenzela ifavor ngilandele ku-Facebook Meaningful Conversations with Uzane Mfeka ungilandele ku-TikTok Conversations with Uzane Mfeka _ Conversations _ Zande Mfeka phinde ungilandele ku-Instagram Conversations with Zande Mfeka ngoba you are missing out kodwa-ke nonetheless if you choose to stay here ekhaya elikhulu ngoba phela la ku-YouTube kusekhaya elikhulu ku-YouTube kusekhaya elikhulu if you choose ukuhlala ekhaya elikhulu nalapho you are more than welcome kodwa khumbula-ke stories are still coming to you every day at 1 PM any other day akunasuku ukuthi it's Monday it's Tuesday any day nje mowuthe nje qhu 1 PM sikhona istory siyeza kodwa-ke ngithi kuwena mawukuthi nawe unendaba ufuna ukuyishare nathi iyakhi iyakhulisa iyahlekisa iyasiqwashisa ilethe bo i-DM laphaya Meaningful Conversations with Uzane Mfeka noma vele wenza okulula kunako konke uvele uyi-voice note nje 071 941 941 071 941 9417 from me to you love and peace happy exams for all the matriculants ngicela abantu awethu babhale kahle bareste badle well babe ready nje mentally and physically bangazi-frustrate no more sleeping overs no more cross nighting angeke asakusebenzela kulesi sikhathi wena just focus on what you know and write it well and good luck. The world is waiting for you. It's your oyster. This is the beginning of the new life for you. Don't forget to like, comment, subscribe, and share, right?